kodwa kubuhlungu kakhulu ngoba kwenzeke la esikoleni. Kubuhlungu kakhulu ngoba kwenzeke futhi phambi kwey'ngane naphambi kwenu ukuthi nibone uzakwenu gwelezwa phambi kwenu. Si-department sizwakalisa nje ubuhlungu nokuthi konke lokhu elukufilayo siyakufila nathi because siyingxenye ye-department. We can only leave this in the hands of umthetho ukuthi uthathe indawo yawo and pray that abenzi bobubi babanjwe ukuze baphendule ngalento abayenzile. Akukho okunye futhi esingakwenza ukuthi sibeke nje ezandleni zabo abomthetho. Okwesibili, imiphakathi nayo yonke eyakhela iy'kole zethu kungaba yinto enhle uma singabambisana sonke ekutheni iy'nkinga zobugebengu ey'khona emphakathini kudilwe nazo. Abantu abaningi uma kwenzeka izinto ezinjengalezi, into yokuqala abayicabangayo kuba ukuthi i-department yini ingafaka ama-security guards noma i-department yini inganiki ama-security guards ibhamu. Basuke bacabange bafike lapho nje mhlawumbe uma singase siqashe ama-security guards siwanike ibhamu, inkinga yobugebengu ngabe sesiyisolvile. Kanti inkinga yobugebengu into that goes a long way, and ngenxa yokuthi busemphakathini kunzima kakhulu ukuthi iy'kole zona zodwa ziphunyuke ebugebengwini obukhona. Noma singazi ukuthi bekwenze njani, kodwa lento thina siyithatha ngokuthi i-crime, ukubulawa nje komuntu, kuyinto crime eSouth Africa, crime anywhere in the world, into engafanele ukuthi yenzeke. Iy'nhlelo zethu-ke zisekutheni sicela ukubambisana kakhulu nemiphakathi yakhe iy'kole kuyo yonke i-province ukuthi baqinisekise ukuphepha kwey'ngane zethu nothisha bethu esikoleni. Kwenzela ukuthi othisha benze umsebenzi okhululekile ney'ngane zethu zifunde zikhululekile. But mayelana nokwenzekileyo specifically, siwumnyango will do everything ukuthi si-provide psychosocial support enidingayo, understanding ukuthi psychosocial support is not an event. Akhona ukuthi kufike Mrs. Naito bafike nje bakhulume nani kube sekuphelile njalo, because kuyi-process. Lento eyenzekile akuyona into ongadila nayo in one day. Committed ekutheni futhi sizosebenzisana futhi namanye ama-departments. Obviously community safety namaphoyisa kumele sidile nayo, silekelelane nayo ekutheni isolveke le crime ekhona. But kukhona nama-departments afana no-social development. Sengike ngaxhumana nenhloko yomnyango yakhona ukuthi nabo kube khona usizo abasiprovaydayo ngoba ama-resources esinawo thina njenge-department awanele ukuthi angabhekana nabantu abaningi njengani ney'ngane ezinjengani. So sizokwazi ukuthi sithole usizo futhi nabo abakwa-social development, kakhulukazi ekuzameni ukuthi silekeleleke ukuthi sihile kulezi zinto ezenzekile. Siyazi ukuthi akukho lula ukuthi sisheshe sikudlulise ukuthi sishiye uzwakwethu ngendlela nje. And ngi-aware ukuthi kule sikole I'm sure bekusanda ukuqala unyaka kuke kwakhona incident lapho omunye uthisha wala esikoleni eshone ngengozi yemoto. Okuyinto enje sebuhlungu kakhulu mangizwa ukuthi kuze
emsebenzini.